Kunencwadi lokhu iphithizela lapha online. Sinamalanga ikhona lencwadi. Bese ngithi angiyibheke ngenze ivideo ngayo. Incwadi le ibhekiswe isiqiniseko mvelase ibhale after uqiniseko ekhuluma indaba yokuthi umenzi akangavotela ethi umenzi angabe saqhubeka competition. Kuningi nje akukhulumile. So incwadi ke le ebhalwe i-marketing and management team kaMenzi Music. Angazi noma isamanisi or email or incwadi nje enormal. Le ncwadi ibhalwe ngesingisi. Isingisi matho sinke. Ifundeka kanje. Ithi agent request to remove inaccurate content. Ithi isicelo ukuthi ususe imbiko engelona iqiniso oyenzile kuphi kuma videos akho. Diye siqiniseko. Bayambingelela lapho kwesiqiniseko. I hope this message finds you well. Siyathemba lo myalezo uzokuthola okahle. Sibhala lokhu uku-addressa ngezinto osanda kuzenza nosanda kuzikhuluma mayelana noMenzi Music. I'm writing to address a serious concern regarding the recent video you posted about Menzi Music. Right. It has come to our attention that the content contains several inaccuracies that misrepresent the artist and their work. Sekuzowafika kithi ukuthi kunezinto oyikhuluma esiqukethe izinto ezingalona iqiniso ezikhuluma ungahambisani nomculi lo esimrepresentayo ngomsebenzi wakhe. Izinto ozikhuluma kuphi online ikakhulukazi ko TikTok. Right. Misinformation can have significant repercussions not only for the artist's reputation but for your credibility as well. Ukuhambisa ulwazi olungelona iqiniso kungenza ukuthi kube nzima kuveze nongesikhona ngomculi thizeni. Nangawe uqobo lwakho ungalahlekisa isithunzi sakho ukuthi izinto ezikhulumayo wena emphathi asilona iqiniso futhi asinabo ubufakazi. We kindly ask that you remove the video at your earliest convenience. Sicela ukuthi uyisuse ngokukhulu ukuzuma kumbukiso bhanyabhanya owenzile kuyi-platform yakho okuyi-TikTok. Bamcela ukuthi ayisuse ngokukhulu nje ukushesha leyo video leyo ayenza ibheke kuMenzi. If it remains online, we may have no choice but to pursue legal action to protect Menzi Music image and right. Uma ungayisusi ivideo iqhubeke ihlale kwi-platform yakho, angeke sibe nesinye isinqumo ngaphandle ukuthi ke sithathe ama legal actions ukuthi sisebenzise umthetho like approach inkantolo, maybe bekhulume namaloya ukuthi ngoba sesikhulumile nalomuntu akafuni ukususa ivideo ebheke kuMenzi. The way uMenzi arepresenta ngakhona online iyona into abangayifuni la kwi-marketing and management team yakhe uMenzi. So lokho bafuna ukuvikeleka igama likaMenzi namalungelo wakhe. We kindly sesidlulile lapho. We appreciate your immediate attention to this matter and hope to resolve this amicably. Siyathemba ukuthi lento izothi masifikile kuwe wayibona wayifunda futhi le message or le ncwadi or le samanisi sizothola isixazululo esihambisana nawe nathi. Best regards, Menzi Music Marketing and Management Team. Bayabonga ke lapha ukuthi yithi esibhalile la abantu abamele uMenzi Music kwi-marketing na kwi-management team. Right. Le ncwadi bisinesikhathi ke ikhona ke kodwa I'm sure uyayithola idea. Bengingachazi into ebhala encwadini. Bengichaza i-understanding nje ukuthi ibheke kahle into yakhona. So isiyaqala ke bafethu into esiyikhulumayo online. Seyizoqala ziba inkinga. Amagama ethu siwakhiphayo sekuzosishubela ukukhuluma izinto sekuzoba nama consequences. So kumele sikwazi lokho ukuthi into esiyikhulumayo manje sesothola amasamanisi siyophendula enkantolo ngezinto esizikhulumayo ukuthi into ikhulumayo naqiniswa bayo noma uyayicabangela noma khona inhloso onazo ngayo. So iyo incwadi lebhekisa isiqiniseko ebisineyinsuku ke vele ke ikhona. Asazi ukuthi kuzophelela lapha, asazi ukuthi kuzokwenzakalani ke ngayo.
noma isiqiniseko akezokubana ndaba nayo uzoyishaya indiva. Kodwa ziyahlupha lezi incwadi nendawo zamakhodi elokhu emlandelela umfoka Mvelase. If kuzoqhamuka nabanye abantu iyogcina isimbangela inkinga ngelinye ilanga. Akufunakala egameni lakhe lokhu kwenzeka lezi zinto zigcwala ziyogcina seziba inkinga mase ibuya isikhathi esisodwa bese zimbangela ke i-challenge enkulu kakhulu engagcina zimphosa khona ekhulu ukuthi ngezinto nje sizikhulumayo online. So bekuyilokho ke bengifuna ukufunda ngale ncwadi le ukuthi kunencwadi ekanje ebhekiswe kuMvelase. Ibisinenzuko ke i-online. Angazi ukuthi ke uyireceiveile or ayireceiveanga noma kuzokwenzakalani, noma uzoyithatha serious or uzoya ku TikTok ayoyikhulumela. Abafethu laphana asuke ehlala nabo kuma platforms bengamfaka ejayivini. Ngiyazi ukuthi niyakhohlisana lapho. Nalento yokuthi hayi inkunzi bani ngoba nakho into engakhulunywa ngayini nifuna ke lokho eqhubeka ekhuluma nemfaka enkingeni. Ningamkhohlisi. Ezinye izinto zingaba serious, ezinye zingakufaka enkingeni. Izinto esizikhulumayo la online, you are responsible lezo zinto lezo. Kushathi ukukhuluma idlalela umuntu bese ethi siye court ukufaka icala kuyomela ukukhokhela lawyer. Ungaboshwa ngisho insuku ezu-62 months lapha ulale khona khulu ukuthi kungamela ubhadale imali ezithize. Nedi nje abaculi or abantu abathize bayayithulela nje bayiyeke ezinye izinto, kodwa ezinye mase ziyi-too much njengalezi marketing team kaMenzi ibonile ukuthi ayesakwazi ukuyiyekelela lento ize ifike la. Bazama ukunqanda lokho ukuthi amanzi angazangena endlini ngoba uzomosheleka kakhulu kuMenzi ke image yakhe. Naye kuMenzi uye ovulela yonke lento ukuthi ingene izifike la kuze bekhulume kanje osiqiniseko. uMenzi naye kumele ayazi iposition yakhe, ibrand yakhe, ayi-understand ukuthi esumculi. Akumelanga ahambe eyiphosa nje ehambe ekhuluma kuma live. Vele uinvite abantu ukuthi benza ama comment ongayona ke into enhle leyo. So asithembe ukuthi i-management team yakhe uMenzi izombonisa kahle, imguide imise ku right direction. Nangokuthi ke iphumile ke i-top 30 yayo ke iMalerafola Maskandi Festival. Abaculi about 30 sebeconfirmiwe. Nenamba isishintshile ke ukuthi abantu sebezovotelwa kuyona. Konke lokho akuqhubeka nje kube kuhle. Kungenzeki izinto ezosifaka ehlazweni. Asithandi njalo uma kunendawo lapho kumele kube nokuvota, kumele kube nokuhlomula abaculi bamaskandi, kube nokukhuluma okuningi and ukukhuluma khona kubuya ku TikTok. Angazi ukuthi ibuya phi lento lena. Engabe se-appreciate izinto ezincane ezenziwa egameni lamaskandi ukuthi abaculi bakithi bahlomule bethole i-quantum position 2 to position 3 nabo bazothola something. Yes, maningi amavoti azovela azophuma uma kuvotwa kuvotela abantu laba. Ngiyazi ukuthi abantu bayathanda ukubala imali ukuthi hayi bazothola malini, benza imali ngani. Yes, ngiyazi ukuthi niyathanda ukufaka lokho kubantu, kodwa ke lokho ke njengamanje ke akuyonto ebalekile. Into ebalekile ile ncwadi le ukuthi usiqiniseke uzoyithatha serious or uzoyishaya indiva. Kodwa mase lokho zanda lezi ncwadi ziyocela zimbangela inkinga ngelilanga, kumele ayibheke. Asithandi ukuthi masenza i-content online gcina sithole incwadi ekanje. Kusho ukuthi khona singasenzi kahle khona. Akumele sibheke sihlonwe futhi ke namagama abantu. Ngiyabona kahle bekuyilokho nje.